Ngiyabingelela kubabukeli, ngiyabonga kakhulu kulabo abathatha iqhaza lokuba ngamalunga ale channel. Siyacela nalabo abangaka-subscribe abalithokozela lolu hlelo ukuthi ba-subscribe. Omaba somntu ngombulazi omnyama nina kabhejese ngome ninenadla umuntu nimyenga ngendaba ninenadla izimvu ezimbili ikhambi laphuma lilinye lobengula kamzilikazi ushobane nogasa kaZikode Zikode kamkhatho wakhathwa ngezindi izinyawo nezimfushazana umkhatha wakozimangele unyama yentini wakozimangele umabaso wabasentabeni kwadliwa ilanga lishona bantu ngabancwaba abantu ngabaluhlazazana Nina bakamawela owawela izambezi ngezikhala nina bakwankomo zavula inqaba ngezimpondo kwelasengomo zahamba nina lokudla umlenze kwabulawayo nathi umlenze wantoni lo ubungekho yini umlenze wezinkomo zakithi eNgobe Donda weziziba ungakanani ngoba nasothini lo mkhonto uyahlala nina nahlula besuthu noshaka engazange behlule maqhawa amakhulu Bantu ngamahle bantwana benkosi nina bakwantokela inkubela abayihlabe ngamanxeba abakhule ngezinyawo ezimfushanyana nezimaqhukulwana inyanga abathe bethi fila uZulu kanti yethweswe ngonyaka kaMpenyana Abantu bakwamabaso kanye nabakwakhumalo bazalwa ngumntungwa kaMbulazi yikho nje bebizwa ngokuthi bangabantungwa umntungwa wayenamadodana amabili uMabaso kanye noKhumalo kwakunguMabaso omdala uMabaso wayeyindlalifa yaseNdlunkulu kanti uKhumalo yena wayeyindlalifa yaseKhohlo uMabaso wazala indlalifa yakhe uNyathi owayezalwa yinkosikazi uOkaludwaba wakwamaJozi indlalifa kaNyathi nguMangethe owazala uMncakwana wazala uMgodini owayesaphila ngonyaka okwagwetshwa ngayo ingonyama uDinizulu ngecala lokuvukela umbuso enye yamadodana kaMangethe nguMthiyane owazala uLanga yena wazala uNdabankulu owahamba noNgoza kaMkhubukeli ngenkathi ebalekela ingonyama uShaka ethutha ngasenkandla elibhekise emampondweni uMabaso wakha nabantu bakhe ngasenkandla eMatshentikazi kwathi esahlala khona lapho wagcina esethola ukunukwa njengomuntu ongumthakathi lokho kwakubangelwa ukuthi uMabaso wayenomuthi okwakuthi uma ewugcobise eminweni yezandla zakhe bese ekhomba umuntu ayeqabene naye lowo muntu wayoma khona lapho ehluleke ukuhamba afele khona lapho waxoshwa kuleya ndawo waqonda endaweni okuthiwa kusemhlumayo ngasemnambithi uNdabankulu yena wazala uThulwana owazala uGqikazi noZibhebhu eKhohlo uNdabankulu yena wabuyela emuva ezweni lakubo emhlumayo kodwa wafika uShaka esebeke uJobe indodana kaMaphitha wakwaSithole wayebekwe njengombheki waleya ndawo eyibhekele uShaka wasuka wayokwakha phakathi kwemifula uMtshezi neMpofana